Yazi ikhuzwayo izolo usheshe walala inkonzo yangangena. Kanti ukhathazwa yini kangaka? Hey mama bekunyiwe emsebenzini kube yazi. Ey. Kanti kwenzakeni? Angithi mama phela njengoba uXaba esexoshiwe emsebenzini. Awukahle. Uxaba uxoshiwe? Angikutshelanga. Lutho. Hayi no, ish. Ngicabanga ukuthi umuntu bese dedisele indaba Gladys nekumitha kwakhe. Hey yabona nje bese ngikhohliwe nami. Oh. Awukahle. Uxaba uxosheleni? Hayi. Kodwa nginesiqiniseko sokuthi ilento yakhe ukuphuza emsebenzini. Bengabuye kube yini? Nalento yokuthi inkampani yakubo manje uyayidalela lapha emsebenzini uthi ngeke bamxoshe. Bamxoshileke manje. Sebelethe olunye uhlanya ke manje mama ke lapha emsebenzini yezwa lisijima isibhadi angifuni ukuthi ngikhathele ngeimvithi nje. Maye singajima futhi manje emsebenzini. Lutho mama ngithi lo magaya wakhona ubuye emasosheni so manje uthatha ubusosha bakhe uzobuletha lana manje emsebenzini. Hayi kanti benenzani kangaka benenzisani? We mama. Yeah. Ubesishayisa ama push up. Maso ama push up siyagijima. Yabo nje kuyimanje ngikhathele angifuni lutho. Hayi. Nami nesiqiniseko baba ukuthi sothu ukugijima nathi kancane. Hey. Mengangigqilazanga le ndoda, hey. Yabona nje umagaya futhi. Hayi. Ngileke baba. Mina ke isicathulo sakho awulethe lesinye. Hlehlisa kodwa isicathulo akwazi uphoshela la sidlela khona. Hayibona ke Thando, buka phela Thando. Asicela ubaba phela ngemali eFunday. Yebo, wena uyathanda ukungiqhatha nobaba. Awu Thando, abangalalanga, mangabe sekuyiFunday zizobe zinemali ingane. Sobe sibroke so2 uzobona. Oh, umcela ngani wena? Uyazi ukuthi ubaba uhleze enqaba mayicelwa yimini imali. Yini ke pho le engaka mina ngizoyisho ezomenza ukuthi avume. Wena Thando, awuboni uyiqanda la baba wena. Ubaba uzokuninga egijima le mali. Ima uma usiyasebenza indaba singaceli yena. Na awumzame. Hayibo wena nisamana ekseni kangaka yilezanywayo Baba relax baba. Sikhuluma nomana. Ya ngicela mina. Oh ma besacela usiphi imali yokukhera esikoleni shothi kune-Funday esikoleni next week. So besacela usiphi imali. Hayibo ngicela mina njengoba wena nizocela uma wenu Animcengani bawe ngoba phela mina ngithanda uqala lapha emsebenzini anginamali. Oh ish baba besicela usiphi imali yokukhera phela. Hayi kanti lutho ke mfana wami usu late and wena uzocela mina late yabona kahle kahle ukuthi awungiboni mina la endlini. Kodwa baba ini hey mama asambe ingane zami sizonibona ke sisahamba nathi sawuba ne-Funday no mama emsebenzini. Ngile ingane zami papa yini? Ngihambe Thando kahle. yes. Yebo ma. Thando usukhulumisa ngemina ngedwa nje manje. Hayi Mina ngiyipopolile ingozi ngibuthi ingozi ngekusebenza kahle lapha. mina ngiyangicasuka nje indaba la ekhaya mina hayi. Ngikhuluma bese kuthiwa mina ngikhulunyiswa utshwala. Ukhuzwayo. Phela Isimo sami. Yakuhlulele ukucala wena. Khona le mkhukhwini sanibone somile. Samo, sakhona wami. Phela Nkosi yami. Emkhukhwini. Kukhona Ematshotshombeni. Ilapho impilo esiyithola khona. Okay. Ematshotshombeni. Emikhukhwini. Kukhona Nkosi yami. Ematshotshombeni. Yebo. Yazi inkinga phela lengibhekene nayo. Ngizomtshela kanjani uMandla lento? Futhi nje ngidinga ukuthi ngimtshele ubuso nobuso. Ubuso nobuso kanjani ngoba lo ngeke zeze lana usabugatsheni. Ngcono ngivele ngimfonele once. Wakhomede ngisika la. Azohleka. Awuzwe. Uthi abe ngisidedela isibhaxu la kaKhasini. Uthi inkinga yakho yarobha nje wena sibeni. Iyawazi wena. Wangibuza kubafu. Awufike emadodeni ke namhlanje. Yasuka. Awuzwe.
Awumancane ufuna ukukhala usigamfana la. Usuqala lento zakho zonke. Hayi suka. Hey, bafo, ngizocela ukulibambela la eceleni leli kuyaphuthuma. Wahamba uphutha. Hello? Sawona Mandla, unjani? Hey, ngiyaphila Gladys. Kodwa ungifunani ngempela? Uyazi wena amaqhinga akho ngiyawabona. Ufuna ukungibulalisa naleli social lakho leliphathi ngadla esibhamu man. Hawu kodwa Mandla ke, usho ukuthi bengakufonela ngempela nje ugatsheni ekhona. Akekho ugatsheni uhambile. Hey, pho kusho ukuthini lokho? Hawu Mandla. Ngiyakukhumbula. Uyangikhumbula. Uyazi wena umthetho wakho ufuna ngifele emanyaleni wena. Hawu Mandla. Manje wena kanti awusazi yini ukuthi phela ukudla okuntshontshiwe ikona kumnandi. Hayi kona hayi uqinisile hey Gladys uyazi impela nami kade ngagcina ukudlala uMasicozi. Awu kusho ukuthi ke phela wena woza la uzongivakashela bese mina ngizophaka. Ngiphaka phela uyangazi mina ukuthi ngiphaka nama-over, ngiphaka chitheka amasaladi. Hayi kona hayi makledi hayi ngiyakwazi uyaliphaka impela uliphake ulideke phambi kwezitha zami. Manje usho ke ukuthi angifike nini? Hawu akusasa lokho kusayo ungeza phela kodwa imaki ungezi la kwami ngizokutshela ukuthi sihlangane kubunendawo. Hey uqinisile impela ke lapho ngeke ngikwazi ukufika lapha endlini kodwa ngizokwenza sure ukuthi ngiyafika ngalapho. Oh hayi shuthi kulungileke bye bye Mandla. Bye. Awu madoda lisabhale likaSmindli phela. Yeah. Yo hey ungifakile inkingeni Mandla. Ha wema. Manje uzohleka noma umoyizela nje kwenze njani? Hayi ima kancane ukuthi ngifoyela umfowethu. Oh bafo. Hey wafowethu hayi akuphilekile bese nje awubulungisa usofa wami lapho. Ngizodlula lapho kusasa. Hawu ngabonga kakhulu mfowethu. Awukuzwayo. Smell, usuphezulu amabheka amaqhinga manje. Hey awunake zakhe indaba wena. Hey asiqhubeke sihlala. Robha emakadini. Hayi kumete ngeke. Uwashintshile amaphepha. Mina before ngiyokhuluma nocingo la benganjena amaphepha. Uwabone kanjani? Hayi ngeke ngiwabonile la amaphepha la ngiqala phansi ushova. Amaqhinga okurobha ngoba uswazi ukuthela induku. Hayi qala phansi ushova ngeke kumete qala phansi ushova. Hawu. Hey Manje manje ukhuluma naye. hey awunake zakhe indaba wena ngishova la. Hayibo uyenzile le homework leyo bese Hayi ngeke njalo ihomework. Cela ngithengele amalezi. Futhi fanele ngabe angiklama la. Njalo homework. Uthatha mina imali yamalezi. Uzobona phansi uyithatha. Ubona ucela ingane ngabanye babafana bakho. Ibo. Yeah. Girl. Sine ungichazele kwenzala ngiphatha mina. Ukhuluma ngani ke manje Jiyo? Wena ufuna usizo lwami. Mase ngiyakunika. Mase usuthu ulona usu right uyangitaxaza ungishiye kanjalo. Imani kanti sine kwenzakalani? Woza la. Yini? Yini? Woza la. Indaba manje. Suqalile wena sine. Sufuna ukuhamba nalabantu abangakusiza ngalutho. Kusho bathi abangisiza ngalutho. Ukusiza ngani ke ntombi? Ngoba phela nawe uyazi ukuthi mina ngila einkingeni zakho nguphuma silo. Ukusiza ngani ke yena? Cha phela vele ke ekulweni ke hayi cha angisiza. Kodwa ke uyangisiza kwi-homework ye-maths. Wena uyayazi? Exactly ke. Cela ungaphinde ukukhuluma indaba zethu phambi kwabantu. Ukuthi angifuna ukufela ngathi uyangiyuza. Angikuyuzi hawu imina nje lona usangibonini. Sina ngimfuna umuntu ongenza islim. Angikwenzi islima. Okay yazini. Ngelunch esibili ngizofika sohlala nawe ne? Isho nje? Uyeke kodwa ukhuluma indaba zethu phambi kwabantu. Khululeka. Bye bye.
Santona. Oh, ayibo. Sengaze ngiphalaze ngijaha nawe. Usukele nilethe hle khona. Sengifuna eklasini mina. Imaki, ubetheni umngane wakho uJiyo? Hayi khule ngamnaki loyo. Nihlanganiswe yini vele? Awu kahle, unganaki usihlanganiswe yini? It's fine, asambeni. Hayi dosini. Ya ngifuna yabona lalela kakhuzwayo ngifuna manje ukuthi ube ingozi nawe ngithi ngingozi uyazi hayi uyingozi ke far day yes ngifuna ke manje ukuthi into emele yenzeke la social training enzima kakhulu okay imake magayi before siqale training awukahle makhaya isizaphi le training ngoba yazi mase ngisuka la ngithi ngendlini ngifika endlini ngikhathele angisakwazi nokuservice umama ekamereni yabona inkinga yakho uyatatazela yabona le training iyona ezokwenza ubesivuthabuthe lapho umama uzobe nomuntu ushale phezulu umdusha into ehambayo ke manje uzobona ngoba kusiza iqhobo la imake yini kho ikhoyile into ekuyisiso ngoba into ekhaya ilento manje uthi awukwazi ukuthi wenze izinto zakhona uzobona uzobara tshona phansi lesiyasebenza izongisiza ekamereni yebo uzofuna yena uzofuna noma manje senza kanjani ikho mama ubuza into right ngifuna lento ke umuntu nje tshona phansi tshona phezulu tshona phezulu la nje uthi bon ufocus into engifunayo focus and ube observant makhaya ufuna ungibulala phela wena ngeke ufishona phansi man phela mina nginengane mina okay right yeah tshona phansi hat makhaya ngeke ngicina isisilaza ngishwa isisa angazi nge toilet tofela ukuthi ukwenza udaba lakho ubamba amasimba yabona lento esuyenza manje ke kumele wenze ukuthi uwabambe lamasimba ngeke sajima la makhaya manje ufuna ngibhoshele mina okay suka manje hamba ngampela makhaya ke uyasuza hamba ngithi hayi mamsome sisa naku umuntu ezofela emsebenzini phela awukwenze njani manje Khuzwayo usabuza hey ngicela ngixoshe le ndoda ekuthiwa uMagayi with immediate effect ngizofela emsebenzini phela hayibo usenzeni manje uMagayi Khuzwayo imaka before ngichaze le nkinga le uphi umphathe nomseleko umseleko akakangenile namhlanje ushiye mina in charge hayi okay kulungileke mamsome ngeke yabona ndoda uMagayi ayihambe yabo manje isiphendule lo msebenzi lo igym izolo kade ngishayisa ama push up namhlanje siza ngishaya isisu hayi ngeke phela ngeke ngizofela emsebenzini phela mina kahle nibokhuzwayo phela mina ngiyibona inkinga uma ukuthi uyakujimisa uMagayi mamsomi mina ngisayina icontract la ngasayina icontract yani yokuthi ngizosebenza if ngangifuna ukuya ejimini ngangizosayina icontract yakephi yase Virgin Active la akusikhona ejimini semsebenzini kulungile Khuzwayo phela ngizolibeka lo daba lakho kumseleko hayi ngeke ngisize phela nanga umuntu ezofela emsebenzini yasi ngiyafa ngishayile nesisu lapha ubulawa yini hayi luso makhaya lutho okay hayi mamsomi yabona ke le nkampani lena is in good hands ngingazi phela mina yabona into enzeka la nje ngifuna yonke into ibe ngeorder siyabonga Magayi mawuzabona yabona phela mina ngifuna ukulokwenziwa into ngifuna abantu mabestrong mabefit mangithi attention mangisitendele Mfake Magayi Khuzwayo badla amafutha lapha emzini yabo Sawubona Thembeka Thembeka yini sihle funani mfethu ngingachaza mfethu uchazani ukuthi ucishe wangishayisa noma wakho yazi ngazi ukuthi angiyofuna nje vele kini ngangazi nje ngalala ukuthi uma uzobuya eli ngiyaxolisa mfethu yabonja mshoma wakho mangathi uyaqhamuka la namanje ngangixebula enduku awukhuleke uma kayona le thaphe ebamba amagqubo forever wambona indlela gijima ngayo landa ibhandi angicabanga awazi into awangenza yona ngalalanga usuhambile wangishala kuphi yabo la
Ish, engavela ngazizwa sengi-right yazi. Awubhede kasi. Ubonayo into engiyithandayo mina yabo masuhleka. Ish, yabo ismile sakho mfethu. Kanje? Tshela wena, buka mfethu asambe mfethu ngibe ikhapha mfethu. Manake. Yini ke ngale ngane omngane osisi wakho vele? Ngakutshela lo ukuthi uyahlanya mfethu usenzeni manje? Fikile la nomngane wakhe. Bathi angiyokudlala ijene eyifayo. Eish, awubayeke laba mfethu ukwazela futhi umngane wakhe wena. Angazi. Kodwa umuntu efika nje endaweni senezitha. Eish, awubayeke ngizokhuluma nabo mfethu ayibona lonto le asambe ngibe ikhapha. Yeah. Unjani ntombazana? Ngiyaphila my neighborhood. Yazi nginesicelo la esincane. Hayi, iza nazo mlalela. Wena maki usho ukuthi ingabe mhlambe ngikunika inkinga yini mengicela nje ungishela isikhiye sakwakho. Kube nje kanye. Kunomuntu obalekile ekufanele nje ngithi kuthi ngumngum naye. Manje inkinga indaba yethu idinga ukuthi sibe face to face. Kanti ibucayi kakhulu ayidingi nje indlebe eziningi. Ladies, ngoba unekwakho nje nawe. Hayi wena maki, angithi uyamaza ugade enthebe nathi memfu. Kanti futhi le ndaba ngifuna ukuthi ibe privatized. Ubalo ladies. Ubalo. Kunomngani wami wasesikoleni manje ujudge Judy. Manje ngifuna ukuya lapha kwakho kuthanda ukuthi kube ngconywana kunakwami. Hayi ngizokunika ukhiye ladies. Uklineke lapha endlini yami. Hawu ma. Clean. My neighborhood. All right, bye bye yo. Relax. Mana awusho vele kwenzakalani phakathani nawe? Awu uchaza ukuthini manje? Ngichaza ukuthi phela ngiyabona ukuthi uyishayile ngami kodwa lutho nje uthula uhlupho. Ubani ngoba sekutshele lodwa leyo? Hayibo utsho ukuthi nje wena ngithule nje angiboni. Awu hayi ikhona ke lento nje yabo engami nawe yabo. Manje pho uthuleleni ungasho lutho? Ukuthi wena Thembeka awufuni understand. Thiwa great things come to those who wait. Kahle wena. Hayi uyabo ukuthi namanje sisalinde ihomecoming kaJesu esibili kodwa lutho akaqhamuki. Wena kulindeni uzongishela? Oh eish. Yabo ikanje lento le Thembeka. Yabo mina ngenkathi ngiqala ukukubona. Inhliziyo yami yavele yakhala igubhuzela. Kuku. Ayingasho ukuthi ngeke lo ngiyamthatha lo. Uyazi ukuthi yini le igubhuzela? Yini la? Uthando lwami for wena. Hawu kahle wena sihle. Iyona nje oshaya ngayo le. Hawu kanti injani lento ngiyishilo? Inalutho. Oh, uphohle kani? Hayi lutho. Lungile usazogabanga. Hawu uzoyicabanga ngempela? Ngabe usungikwazi angifikisa nasekhaya ngosasengishini. Oh hayi. Oh, man, ukunye. Ngicela le ngane le abathi uSnake ukuthi la sohlangana khona. Yabo nje uSnake ngiyanyisa lento yakhe lokho yenza kuyena kodwa khulileka ngizokhuluma naye mina. Alright. Ubona msihlezi. Yiki into engiyanyisa njengale yaSnake. uSnake ubhizi uhluphana noFuture Bay wami. Eyangibasela lo. Sesiyavala futhi. Hayi ngeke. Kubala njalo esikoleni sakho ngizosiya ngesikole tshela ungahleka yazi. Hey, wena ngakubamba. Yini inkinga yakho? Sihle my darling. Usingibamba yini inkinga yakho? Sobenze njani manje? Wena ngizwele kuthiwa lokhu uhamba uvimba uThembeka lapha eminyango. Lokho umsabisa isiqhwaga wena manje. Kanti kwenzakalani? Uba sesiqhwaga futhi. Yabo lo. Le nja yakho le. Ihamba ivimba uThembeka lapha eminyango uyamsabisa. Hayibo, Sne, uyenze ngaphala la? Hayibo yikho leyo nto. Sne, usho ukuthi uThembeka unamanga? Besimdlalisa Nkosi yami. Hayibo Sne. Yazini. Thando, sala ukhuluma nale nja yakho le ngisawushintsha mina. Uyabona kodwa ukuthi niyadlala ngengane yabantu? Ngani? Wena waqale wathi usidla yona itype yakho. Kodwa manje usunomono usunesikhweli mengabe sekhuluma noThembeka wakhe. Hayibo, uyifaka enkingeni ngalento yenzayo. Hayi nje hayi. Umuntu nje ufikile la ezosenzela ihomework, usethola ama lecture mina ngihamba. Hawu, usuyaphika manje? Ngiyahamba ngiyakushiya sala nokuthi wakho. Hawu, Sne. Hayi, uSne usegula ngempela ke manje.
Laze lashisa. Hey mama, alright? Ngiyaphila khuzwayo nje. Akufani, bekunjani emsebenzini? Hayi bokusuku nje ayikho into entsha. Wena lakho usubeli kanjani? Hawu bekunyewa phela as usual uyazi nawe. Kodwa ke mama khona indaba engikuphathele zona. Awushaye la. Uzanazo. Ya. Okay, uzoba nomfoneleni. Sothi nje uba uxaba. Umandla. Ngiyakutshela wena. Ungifonela phela manje la uzongitshela ukuthi yena uyeza la kusasa. Uzaphi? Uzokhona lana. My mama, uma wena ucabanga ukuthi icebe eliright ukuthi afike ukuze sizokwazi ukuthi ubani ubaba wengane Gladys. Angithi 1 + 1 is 2. U2 + 2 is 4. Hayi ke baba kahluleke kuMandla. Le wamcimbi lo ya ungithembise wona. Hayi khuleka mama yabona mhlanje kade ngishaya ikho. Yabona istamina nginaso mama khuleka kasa asikhale. Yes, andleni.